Awu Cressida, lokuqina cimbe engahubi phenti lakudala elimaqabhaqabha. Wafresh ndlula ama-2K, kanti bapho obhukta nabo baby girl. Baby girl, hayibo, ngimdala kabi wena. Bathi inkube endala ilala abantwana. Nami ngiyafisa ukuzwa lo yakhe wakudala ubandlululo. Shushu mntana, ngisuke eduze esitofu samalahle ngizosho. Sithathele mina sisikhonza apho uyikhulisele. Uzozenzani izinqa zomuntu omdala ey'jabukile bekhona ontanga yakho? Inkinga amaphola agijima kakhulu futhi awahlali isikhathi eside kwiphankile. Ngithe dlula mfana, sengimdala. Dlula boy. Manje uyatatazela mzondoda. Uzokwazi kodwa ukukhuluma naye lo muntu? Hey mfethu, ekuseni alifani nemanje. Kodwa wena njengenkabi yami yakudala ngiyakuthemba ukuthi uzokumisa. Ngiyamfuna lo sisi ndoda, ngazi ngiyamthanda nje. Yazi. Ayi, usho kahle mfana, nawe ukhonzaphi nale voice yakhe esho kamnandi. Uma usukhuluma naye njalo ungamkhombisi ukuthi uyamsaba. Kanti vele umkhuzele kanjani unekuseni? Hayi kanti khululeka. Yazi mina ngimbonile ukuthi inkulumo yami naye akayixwayi ekuseni, yabona. Kodwa ke into ofanele ngiyenze, kumele ngimngene ngenxeba. Kwenziwa njalo. Hawu nami. Uyadlala. Uyayibona ukuthi unjani. Wena njalo ngelinye ilanga ngimisela ngenhliziyo. Kwamele uyigcine lento yakho, ngiyakutshela mfana. Ngishilo ngathi uyavevezela wena. Kodwa ke hayi khululeka, uphethe mina kulokhu. Awuthi ngimshayele ikhwela. Hayi hayi, ungamshayeli ikhwela, umshayeli ikhwela. Ngobani? Lalela, uzobona ngathi manje simthatha kancane. Into omele uyenze wena, hamba kuye njengamanje, umcele ukuthi ize eduze kwakho. Njani sisi ukhona? Ngiyaphila, njani? Ngiyaphila. Ngisathi umziwa ngikucele lapha, usafisa nje ukuxoxa xoxa nje nawe kancane. Hey, yini engenzeni? Umuntu omdala oyingane noma ingane eza kumuntu omdala? Eish, angazi. Kodwa mhlambe kunesizathu esenza ukuthi akubizele eceleni. Mhlambe ngabuzile uma ngathiwa besikhona esinye isizathu. Hey, yehla imkhuba, ingane sezasibiza nje eceleni kanjalo. Yazi into ezonisebenzela abafana bami? Ngitshele ayizele yena la, nginasikhathi. Sawubona. Yebo wemzo, Njani? ngikhona, njani? Ngiyaphila. Ngiyabonga kakhulu nje ukuthi uyithobe unginikeze nesikhashana sokuthi ngikwazi ukuzoba seduzane kwakho. Ngiyazi ukuthi ubhizi kakhulu kodwa kunento ethile nje bengifisa ukuyikhuluma nawe. Ngiphinde ngeke. Mzo, senasibiza ngathi singontanga yeni, sasibhukuda nani? Cha, banjani ukuthi nje. Ukuze singakumosheli isikhathi, ngicelela umfowethu ukuthi angawuphenduli lo mbuzo. Asho ukuthi ukubizeleni. Oh, usuyazi ukuthi ngibizeleni la. Okay, akunankinga kakhulu. Sisikhonzaphi, bengilokhu nguziba lo muzwa onamandla ongihluphayo nje enhliziyweni yami ngawe. Kodwa-ke manje sengibone kufika isikhathi sokuthi ngikutshele futhi ngikwazise. Nginalo uthando lwakho sisi, angifuni uqamba amanga. Hey, ngiyabonga ukuthi liyanda ibandla labantu abangithandayo emhlabeni. Kunjalo, kodwa umfowethu ngiyacabanga ukuthi akasho lona lolo thando lolo oluvamile. Indlela naye akhuluma ngayo ayiveza ukuthi nolunye uhlobo lothando angichazela ngalo. Mina ngiyakuthanda Mazwane. Ngifisa sibe sebudlelwaneni obukhethekile mina nawe. Sibe zithandana. Cha, ngeke ngikwazi. Ngabe ikhona inkinga kulokho? Engakulangazelela umfowethu ukwazi kabanzi ngayo. Angeke ngikhona ukumtshela leyo nkinga leyo ngoba yena indlela azizwa ngayo ngami incane kunesizathu sami esingivimba ukuthandana naye. Kahle kahle awukafika ezingeni lokwamukela lento engingakutshela yona. Ayingangawe. Ukukutshela kwami kuzobe kunokungakucabangile ngoba kusanezinga okufanele udlule kulo ngokwempilo. Siqonda kahle konke okushoyo encazelweni yakho. Mhlawumbe ungazivumela sisiqagele leso sizathu. Ngiyazi mina Phara ukuthi uyazi ukuthi uMzo ungithanda kangakanani. Kodwa mina ngiyazi ukuthi uMzo unaluphi uthando ngami. Kodwa angifuni uqagele okuyikhona bese lo eqinisa. Kanti ngiyazi uma ungasekho lokho kuzomlimaza. Ngiyacela, cela ungasebenzisi ulwazi osunalo nobudala bakho egameni longehlula. Kodwa ngicela lokho ukusebenzise ekusizeni mina ungene ezicathulweni zami ukuze ukwazi ukuba nokuqonda. Oh, ngiyasazi isizathu esenza ukuthi ungafuni ukumqoma lo. Ukuthi wena umdala kuye. Hayi Phara, isizathu sesibili lesi ebesilindele naye esuka kubo ukuthi ngizomvimba ngaso. Ukuba bekuyisona isizathu asishoyo mfowethu, ubungaba nenkinga? Ehena, uyingane vele. Bengathini bona abantu sebengibona ngihamba netakalani? Mfowethu, uthando luyisilima ngoba lufika njengomoya wobungoma. Ngabe ngisithathaphi nje isibindi esingaka sokwethulela imizwa yami? Uqinisile kanti zikhona nezinto esakhula sizithanda. Sagcine singazitholanga, saxola. Ngicela ukubuza, unaye kodwa umuntu othandana naye noma nje silwempi nje yomuntu odlisiwe? Akekho futhi angimdingi. Kwenzekani? Ngahamba ngabona ukuthi uthanda kusona isabelo sami. Awu bakithi ngiyazwelana nesimo sakho, kodwa kulahlwa mbeleko ngakufela. Le nduku yethusa ayitholakali nje obala, kepha uyithola ekujuleni kwehlathi. Kwazi bani, mhlawumbe usufike esigabeni la osuyitholele khona umaqondana waphakade lapha kimi. Uyakhuluma nje ngoba ukukhuluma kwabeka. Shuthi phela sengingagugela emgwaqeni njengethayi lemonto uma ngingahubhana nawo wonke amadoda la omhlaba ngibheke umaqondana. Uyabona nje ngigcinile ngalezi ezimbili enginazo. Umfana wami uNdumiso nogeli wami omncane ofunda le Olundi. Ungakhulumi kanjalo, awulazi kusasa likuphatheleni. Mhlambe iyona true lover yakho le. Wemzo, manje wena ufuna ukuzoba ubaba wezingane zami njengoba ucishe ulingane ne-firstborn yami nje uNdu. He, imhlola le. Manini nini? Yini le engaka eniyifuna kimi? Oh, kambe vele ushilo ukuthi ulandela ithanga lami eli-fresh. Ngiyazi ukuthi usukhulile futhi usuvuthiwe empilweni nasothandweni. Lokho-ke kusho ukuthi usuyakwazi ukuhlukanisa ithithi nedemu. Ukukulandela kwami angidukile. Ngiyazi ukuthi ungakwazi ukungicathulisa kuzo zonke ikhathi othandweni. Kusukela empilweni sibuyela kulo uthando futhi awusoze wangidukisa nolimi. Cha sisi, asiqondile ukukudlela isikhathi. Ebesifisa ukuthi uqonde kangcono ukuthi ena uhambe usuqonda kangcono ukuthi ikuphi ebesizokwethulela khona. Uyabona nje ngoba bese ngihamba, ingoba bese ngizwile ukuthi ningibizeleni. Kazi bazothini bona abantu sebengibona ngibanjwa ama-cool kids. Angikaze ngiziphuphe ngithandana nengane encane. Lusha namhlanje. Cha, nathi indaba futhi enye. Kahle kahle otanga yethu sebesehlulile. Hayi basehlulile. Sesiyazi nje kahle ukuthi uma uke wathandana nomuntu uzohlukana naye uma nike nathola ingane. Ingakho ngidukela kuwe ngoba wena ngiyazi ukuthi usukhulile, umqondo wakho awusafani nalezi ngane. Futhi usudlulile kukho konke lokhu okusikhathazayo ngakho. Ingakho ngiyicelela uthando olunembile kuwena. Ungumfana wendawo angithi? Yebo kunjalo. Kulungileke. Ngizozibonela mina ule kude ukuthi usuyazazi ngempela ukuthi ufunani othandweni. Kulungile, angihambe babhemi. Yimi ngedwa intombazane ekhaya sekuhlile. Ubungeke mhlawumbe usathi inamba yakho umfowethu abe naye. Ha, musani phela ungenza ugogo wenu. Ukuba ubeyideserve ngabe sengimnikile. Ish. Yani esikhulumile bana. Ayi sizakhuluma. Eke yasho ukuthi ngwenye indala kodwa. Ayasho ndoda. Wena uzulimi. Uqinile umfowethu uyabona ukuthi yena ugadla ngey'mbode zodwa. Thina sikhipha ngamagadi. Amagabada amancane. Amagabada amancane efika iphihle. Yabona umzamile mfowethu. Hayi mfowethu uyabona ungijombelile lapha. Ngithi uyamshaya. Ikhanda washo kodwa khona ukuthi ingweni isindala le. No, into engiyibukayo la sekuzofanele ukuthi ngivule amehlo. Ehe, vula amehlo mfowethu, umdala lo muntu uyabona-ke njengamanje sekufanele ukuthi ena uhlale wazi ukuthi uzuzoyibamba iqine, wazi ukuthi lo muntu lo deep down usazokucabangela ukuthi ufunani. Ubona ukuthi uzoyilalela ngempela into yami. Hayi mfowethu ngiyakuthembisa lo muntu lo uzokulalela phela, mdala lo muntu. Ngiyabonga kabi. Asambeni.